Ngijabula kangaka nje. Lihlineleni. Wothi ngimthengele isitshontsho. Shaye! Akanakhanda wafika nonyoko. Lapha engqweleni niyothandana Bangawumfana omunye usiyangibele ekhanda Lapha ejozini niyothandana Bangawumfana omunye usiyangibele ekhanda Wemlende vele uyothandana Bangawumfana omunye usiyangibele ekhanda Wela mthombo luyothandana Bangawumfana omunye usiyangibele ekhanda Wefana fana uyothandana Bangawumfana omunye usiyangibele ekhanda Wosisisisisifuna kaje. Uya, uya, yanga, yanya. Uyita ke, uzo, heza. Uya, uya, yanga, yanya. Uyita ke, uzo, heza. Hayibo! Ayisama thina isajwa uParliament abantu bambembe sompenya sehlupha ingane wabizela kwenu indlela emfishane emakhulweni. Bahlabule isitsha thatha abanye bahlabule kulejoko lekulufaka bembe sompenya sehlupha ingane wabizela kwenu. Iphile lihle ngokubona njengoba namakhelwane liyabona. Baba sofa kepha ngoliboleka nawe ukuthi hey. Hey ngoba niyayithanda into zabantu. Ihlathi ekhulu ehlale futhi lehlule abafana bakwalusa bethi bayikhipha bahluleka ngoba balusile sidala. Kunomuntu asekhanda likhulu ebonwe izingane zaseJozini ezaseTenga zahleka. Yezasegoli zavele zalubalekela zathi hey. Uyinkinga umfowasompenyazi wemadoda. Sathi likhulu ithumbu khulu uphapapha ndoda amakhandakanda sigebeka simakilokilo madoda ashaya ivosha ekhumbula ubusuku wabuye ngaphethe lutho. Hey, abanye babuye begudla idumbana madoda uyojabulisa abantwana ekhaya. Kodwa sediphu ziyabiza ukubuka. Hey! Nalo hleko okuthengisayo. Zingi zephalamende ziyabagila abagilekile kanti umfoka lokhuzana kade agileka. Hey, usahambe hle kubala nje lento engahlekisi bakithi. Awuyazi idibene bafana bakithi. Oh! Ashikande madoda. Awuyazi ihlangene. Dala ningifuna balomzana. Ngifuna umsizi wegoli, umsizi into engayishiya le emakhaya mina. La egoli ngizofuna nje umsebenzi. Hawu, hey, wezwane. Hey. Hayibo, nake sehlehla lona. Hey, wo wo wo. Adathi nguphuthuma ungakusabaleka ntanga zamashini. Awukhulume kabi yami. Inkeja nakho bantu bayazana. Iyadibana nje khona lapha esilungwini sizofuna amatoho. Hey, mina ngiyabona ukuthi kukhona lapha enkejana khona. Wathi ngushiye kanjalo ngazothi sengithe. Kulungile-ke kona. Zishibane ziyakhala ziyakhohlisana zifuna phansi kwazwidi kodwa mengaqhamuka lapha ziyoshayeka phansi. Eziqulathi lezi. Ungikhuza malume kudala ngabuka labafana beshintshana ngegama lami. Abahlangana khona uphalamende usetshele. Alongisiza bafana bakithi wathi nani keyboard alento ngiba nabe nashisa ngoba ifili comment ekuthukuza. Sayishisa nje thina sela. Ithi hlokoza phambili ziyabisha la ibu. Wenzani umfana ongathukile? Ibhubese libona kwazama zama intaba zobombo nemgwaqo. Wayekwananeleza phansi le emanguza. Wazokale sesho uDJ Kalikali umfana wozalo laphana uMakunyawo kanje eParliament. Awuthi nguphi bonke mfana ongakithi okanye ngiyakubona ngathi inkuzi ezona wasithi. Bese likhonye kwazama zama intaba zobombo nemgwaqo wayekwananeleza semanguza. Matshintsha ngakuba mthumela ngama-friend request kodwa kuma-Facebook udumo kayidumazi ngoba dumaze bonke abebelinde ongekuhle kwegama. Namanje sabadumele umfaka lokoza. Hey, hey. Usehla senyuka la njengekhansela lifuna ukuyinukela. Dolo phansi, awu dolo phezulu madoda. Hey, kunjalo manje bafana bakithi. Hey. Hey, lahleke idlamanzi. Hey. Baxaba mxaxa nomuntu kwase kwase bethu ufile kanti kuyaphila sinemfuze nasamlenze ehlula ibhista makatshane sisidingathi. Awusefe. Akhala bafana bakithi. Mavele khala njengengane mfana yasintu uzuyini. Sasa somdlebe basakaza bonke kodwa mina ngifike ngihlale phansi kwakho ngikuthule ney'thelo zakho mawuthi. Awu ngoba phela kade ngabe. Hey, hey mina hey, wafuna lokhuzana. Ngiyakubuka nje ungabafana. Uzama ukungimuntu angisike umsenge. Wemfana sivovo, wemfana sivovo, wemfana sivovo, Ngithi kaxa khe siyafunelana zovule ethubeni kwabo mamadla. Sithi zomthakathi ziyafana nezinganodinwa zimvuso le. Ilahlule icisha umlilo goloko bafowethu wesitsho. Ukude ethubeni kwabo bobabili. Ukubawa kwenyathi ke bathusa bangesase bafe befibile bangesase kusefuneka kwenzekile. Hey, Parliament wayidala itraffic madoda. Hey, ezala lapha emuva. Hey, ade inkinga mfoka sombenyazi. Untuthwana simfuna phansi amaphela mfuna phezulu ngenxa yokwaphatha. Umatonga kuba wabhunga umkhaba wenyoka. Ukosana kantaba yezulu uthula bona zenze kunovamba kabhomo. Hawu thula le ndlovu. Hey, uthathe zakhe kamakhelwane ngoba ziyamhlula kodwa zingangihlula kanjani? Hey. Wemfana sivovo, wemfana sivovo, wemfana sivovo, Umkhombo omkhulu ohlula abafazi amadoda bashintshana ngawo ubusuku nemini. Lahleka amakhubalo ensizweni awenxa yentombi engayiphethe. Kudla kuyadliwa kodwa kusikhombe emtholampilo. Awu kodwa unesono webhasoni ngokopi nje egedeni. Khuluma nje namhlanje wonke izinto esizifunayo ehleli ngaphakathi ngenxa lenjo ebukekeni. Hey. Umshado kayipheli beyibamba ubusuku nemini. Awulahleka amakhubalo ensizweni. Ngisho kwabuza umkhulu wakho nogogo wakho bafike bezingele ebhala ukuthi nginsizwa mina ongeke nje ufike ungathola ukuthi uthani. Bomba saphela. Awukhiphi bonyaka. Hamba ngizokubona ngonyaka ozayo mfomfomfo. Isidlo mthenga ishepu. Awuhamba mntekameleni madoda. Ngizokubona ngonyaka ozayo. Awu. Uthe duze nomthengi. Akalofa kuyabiza kubiza 2000 no sorry madoda kodwa uzwe ukuthi kodwa icala libane libiza imali engaka. Yini ungezi kithi sikutshela ukuthi icala libiza imali engaka? Icala lempama libiza 200. Awu. Kodwa senadla ngazo lezinto zamacala. Awuthi ngushiye mantshana usungehluki. Hey! Athi wale kancane umkhwesheni madoda uzothatha umfoka Dlamini bathi avanda kangaka nje nasempini ekhakoneni nasekhakonyo. Mshayi wentombi aqede landele umthetho phansi kwentaba zobonga. Awu naze nangilaye enkulu ngangazi ukuthi uyoshaya lesikhathi. Sengiphethe nje ngangithi ngifuna uthando nje. Umahlaba adlula njengenalithi kweza kuba kwaDlamini. Awu kodwa majamu wako akwehlela duze kwamaboni uzongithola ngeCovid. Hey, suka suka suka. Ngasho ngathi ngilande insizwa phela mina ngakhula nezinsizwa ngafike ngaba yiligoso ngashaya ingoma zajabula insizwa ikumaskandi manje ngishaya insizwa. Hey, kube kuthiwa ikhona isivi kumaskandi bafana bami ngabe kude kabi kodwa. Awu ngitshela kodwa sakhile madoda umfoka Mthembu. Athi madoda hey, bomvu umlungu nibomvu ibhungu. Athi thusu thusu ngamkhaba mkhaba uyaqumba kanti umlungu. Alunogwajoza nedidla ngoba bamzamisa umfuku nempilo. Awu kodwa namanje samkhokotha lokhu simtijeke bile simtijeke. Ha awethu. Etafuleni yacofa cofa shukodima umfoka Dlamini ushumlezi nje nogwajoza ngaphambi nochakide mota. Idonsa phansi le bhekule bamlezini isikhulu. Awu madoda bathatha amarasta phezu ekhaya. Yabo weDlamini. Ngitshela ngoJJ mfoka Mfuthi ngoba tujakalaso wathi idoda shebe ngifana. Kodwa ngithi mina kuyibhodi kuyinyanga iyatitiliza mfoka ekhibhodi. Awukulanda phansi ehadini madoda. Ishamfana kwabantu amathumbu insizwa. Hey esikikini ngikutshela ngomlando vele umfoka Cabeku. Akodwa mina ngithi sika manje. Awu. Uzokuthi Awu ngiyabonga mfoka Cabeku. Kwibasket ngikuthinta ngovuma navuma ithwasa savuma isango. Indoda ongayitholilele nje ukuthi hey kade wayivela le nto kuyaphila. Awusika ndoda endala. Hey kwikosini yafonyoza nje umthwento umfoka Nxumalo. Umthathu wengane zibe nedununu ntombi zimtshela ugisi noma ejahile. Umakheli kuphansi kwemoto umnyaka mshaya kostina kuye khalika izethu yona. Hawu madoda okwafushwele emadodeni. Oh. Njalo Nxumalo ngiyabonga mfowethu. Unyawo lomkofu, unyawo latilolosho, unyawo lomkofu, unyawo latilolosho, sengisho unyawo lomkofu, unyawo latilolosho. Hey, ngalihlula. Hey, ngalihlula bafana bami yeso. Hey, ngalihlula. Hey. Waza kanjalo madoda akuvalelisi kodwa kusasa ngiphinde ngibuye ngumfana walento naseJozini. Awu phansi kwesigodi sasemtheni bakithi. Hawu madoda. Ehe, bantu. Hey, kwamnandi emthekweni. Uparliament this, uparliament this, uparliament that, uparliament. Yes, onibulala isilungu bafana bami. Ngomba xhosa ukuthi balifika le emakhaya. Bathi ubhuti baseGoli. Konke nje mina ngokubona lokho. Mina bafana bayizofenda ukuze noma ngikuthi ngikofela utshela ukuthi yamazi umfoka Sompenyawo. Phela nginsizwa phela engakithi. Awufika insizwa ivuma ingoma ngifike ngivuma. Awufika kushadisa ngifike kushadisa. Awufika giya ngifike giya. Awusuka madoda. Hawu madoda. Awu nayi le nto akuzitho. Hey. Ngithi lo nyaka nalo nyaka ozayo naloya nyaka ngilokhu ngikhona nje emculweni, ingane zakwethu. Ningadinwa yimi noma ngisophinde ngidinwe yini. Ongivalelisa kanjalo nje ngiphuma, doda, kodwa ngiyasithela inkosi, ayishoni kodwa iyaguga, bathi iyakhothama kwelakithi.